Baba Fakaza. Ngiyomdala. Kwenziwani la? Mfowethu athi uyabona phela kwethu ukuthi ngiwasha nasi lesikhumba kwethu esihle ngathi intombi kwethu. Fanele amahawu kezwasike ebemaningi. Nisilole nemkhonto ngoba sizwa kuthiwa ingonyama imangalela ibizwe enkantolo. Manje sobe sihlabelela sithi inkosi bayibizile. Bayibizwa kanongoma kulokhu kuyobibizwe eGrumponteni. Manje ufuna ukwakha amahawu amaningi ngoba impi kahle le. Kodwa ke uwodwa umbuzo engifuna ukuwubuza mina. Angazi ubani ongamphendula. Kuleli likaMthaniya. Ukuthi lensizwa le elwisana nengonyama ethi nayo iyafisa ukuhlala kulesi sihlalo. Mabe ngamphendula nje abazi ukuthi uma wayo umabani zalo umabani ubani uma wayo ngoba imvama phela ubukhosi kuhamba ngokomama ukuthi uzalwa yimuphi umama. NoJesu kwathiwa wena Maria ubusisiwe esifazaneni uzozala indodana. Imvama indodana ezoba inkosi iba sokhalweni lukamama. Hayi ukuthi inkosi iba sokhalweni lukababa. Inkosi iba sokhalweni lukamama ngoba phela uma isokhalweni lukababa kusho konke amadodana kababa angaba amakhosi. Kodwa ngeke kube khona umama osuke ekhethwe emazulwini ukuthi lo mama lo yena uzozala inkosi. Njengomama walesi sizwe sakithi nje umntana enkosi okwaphuma inkomo engama30 engama300 zayeswazini. Yolanda umama wesizwe umntana enkosi ukuthi uzozala inkosi. NaseBhayibhelini kwathiwa wena Maria ubusisiwe ngoba uzozala indodana kuyawuthi uJesu ezoba inkosi. Ubukhosi imvama kusuke kulele kumama. Manje ngiyafisa ukwazi nina lo mama lona akaziwa lo mama. Mina ngifisa ukwazi ukuthi lensizwa le bangisana nendlula mithi yamakhosi uma wayo umabani. Izalo umabani waphela ngaphambi ukuthi ube ingonyama. Ufuna sazi uma wakho umabani uzalo umabani. Komama phela basendlunkulu ngoba ingonyama esesihlalweni siyazi izalo umama umntana enkosi owalontola ngenkomo engama300. Obaba bayikhipha inkomo zaqhutshwa zale endlunkulu singakasalwa kathina. Kuyolandwa umama. Ubukhosi kulala kumama. Kuba semthenini imuphi umama? Akubi kubaba. Cha, ngoba ubaba uyaba nomama bebe bawu10. Kodwa akusho bonke labo mama bazozala inkosi. Cha. Kuba khona umama oyedwa osuke ubukhosi kubekwe okhalo kuyena ukuthi cha nanga umama ozozala inkosi. Sebengayishayisa indonga enika abantu bekhuluma bonke abakuthandayo kodwa kuba khona umama okuyena oyizala nkosi. Manje ngiyafisa mina ukwazi ukuthi ongamphendula nje ngamniya ngishimbuzo ongamphendula ukuthi lensizwa le elisana nengonyama ethi nayo ifuna ukuba isilo uma wayo umabani. Ufuna nje yazi nzoke ngakhe nehamba umabani uma wakho ngiliphathe uzalwe imuphi umama ngoba ubukhosi akulali kubaba kulala kumama ukuthi kuba khona umama osuke ekhethiwe ukuthi lo mama lo uyozala inkosi. Ngoba phela uma ubukhosi kulele kubaba okusho ukuthi wonke amadodana akhe azoba phela amakhosi. Kuba kumama uthi uNkulunkulu wena Maria ethuma ingilosi sithi wena Maria kuba eyodwa futhi eba inkosi. One Akubi yiwo wonke. Akusona phela isitokofela kuhlukanisa sona isitokofela la ubona bonke abantu bephuma igroza je uyabemeza kwandaba kuthiwa ingonyama ibizwe enkantolo siyakhona sobe siphethe imkhonto mfowethu. Yabona nje sengiyisikile ihlangu la ngiyibhala ukuthi ongathinta imbube ngabe udakwe yini. Siye enkantolo la kuthiwa ibizwe khona ingonyama ayikwazi ukuhamba yodwa sikhona sowusulu kuyophela inhlamvu. Yeah.